Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngisakhuluma ngey'ngane zesithembukazi nazo season 2 phelile. So kunezinto ezenza ku-social media ay'pheli ezenza ukuthi sixoxe njengoba nakho uthando nesithembu kuhlezi kunjalo. Uthando nesithembu sibagcine ku-season 7 but kusakhulunywa-ke ngabo. Naku-social media ziba khona izinto abayiphostayo kwesinye isikhathi ey'khulumisayo kwezinye ay'khulumisa. Lapha kwezingane zesithembu guys, mina iyangididida into ye-fanbase. Sizothi abalandeli batirelo but abalandeli batirelo angiba-understand. Yazi sibenze njani? Angithi kunomshado, umshado uvelile. Angazi noma i-social media lenza ukuthi abantu bebe-confused noma kwenzakalani ngempela. Umshado uvelile, right? Salilizela saphosta kwaba right, sajabulela indaba yomshado, i-global celebration. So kuyavela ukuthi kwenziwani, kuyahanjwa, abahambayo bayahamba, kuya-move on. How ubale nyanga u-October, ake ngithi nje September no-October, kuna bomama babhizi balela unkosikazi womunye, bamlwela ne-ex. Ngiyenzeni ngi-understand. Like why kuzoba nenkinga ukuthi uTirelo uncikile-ke, usale wancika and uyazi ukuthi kunomshado? Bayalwa guys. Manje mina sengibona ngathi lena ayisaphathelene noTirelo. Ngabe sinamanga. Lena isiphathelene nokuthi dade wakwenzani uBhekthemba, ubhuti uBhekthemba, umalume uVusumuzi. Ingabe uthunukela kuleyo ndawo? We guys, hilani. Nakho nami sengizozenza umprofethi ngithi hilani because le nto ayenzi sense. Uthi wena udadewenu ukukhulumile nawe wakuchazela ukuthi wacaca kwathi ngiphumile la. Wena wenze njani? Ulwa ne-ex yakhe. Yena uthi ngi-right lapha yakumnandi kubuthebelele. Kahle kwenzakalani? Ngiyawafunda ama-comment. Angisiphela mina indlela engikhuluma ngayo-ke iziphithiphithi. Ama-comment athi mina nje uyangicasula umuntu owafika abantu bethandana wase wabahlukanisa. Kunomshado. Uthi senze njani sikuchazela ukuthi ukumove on yini? Makuvele ilobola celebration bekucelebrate ini? Why wena ubani wena uyinkinga yomuntu ukuthi mhla wazi ukuthi uke waba nale challenge la umbona khona uyamkhumbuza because leyo nto phela eniyenzayo. Kodwa manje iyasidida sonke because why ungabi happy ukuthi ke kufikile kokuhle ushiyile lana wahamba. Wena wenza njani? Umsusale emshadweni uzomfaka la. Uzomfaka lana wena umile egetsini lasemzumbe uyamemeza demanding answers. For ini kushadiwe? Usele phakathi ukugamenxa. We guys, lena inokuthanda indaba kakhulu yini noma inokuthi unenkinga eserious ebhekene nawe because usele kuphi kunelobola celebration. And lento yokuthi wena because uthando oluchithekayo nothando olukhulu, lolu thando lolu kodwa lukwenza into e-wrong eyenza ukuthi ulwe noTirelo. Ngesikhathi ulwa noTirelo uyavula phela ukuthi nangapha angena ama-comment a-negative. Wenziwa wena wenza into ekudidayo. Wena ufike ubona isithombe saTirelo uqhamuka uzosile ileyo unje. Ngesikhathi uthi lo unje uvulela ukuthi nangapha abathi kunje. Kanti kwenzakalani we guys? Yazi ngikhumbula enye indaba yangasekhaya. Ngihlezi ngitshasa ngizonenzela ama-example ngasekhaya. Khona omunye umama-ke abadala labantu engikhuluma ngabo. Lo munye umama wahamba mayehamba kulo baba bahlukana. Ubaba-ke lo wavele walanda unkosikazi washada. Unkosikazi washo ukuthi-ke uyasebenza-ke akakwazi ukuhlala endaweni nalo baba.
Thola umama lo oseshadile omakhelwane, umama lo osehambile, omakhelwane babembone esehlenyuka. Bathi hawu, nje wahamba wabuya seshadile, isithini indaba yakho? Manje nje ngibuka lama-comment ngithi nalowo mqondo waloya mama. Ngoba kuhanjiwe phela, umshado uvelile, aniwubona ngani nto umshado? Anizange ngasikikiza, anizange sithi isibindi basiqobile, kwenziwe njani ngesibindi kanjena, nangevuka ekuseni nemiyalezo ebhalela iy'ngane iy'ncwadi kodwa iy'ngane azikwazi akafundi ngisho ukufunda. Nangekhala bo, wena-ke uthi unkosikazi ole. Kuvelile ukuthi Mrs. bani, mama bani, unkosikazi kabani. Mlanda le uzomfaka la. Yini kahle kahle? Kanjani ngoba phela le nto angeke ize yenzeke. Ayisebenzi le mithi yakho. Laphaya usefike wathola i-title kuba ubani? Unkosikazi. Usetholile indawo wathi ngi-happy, ngiyaglow, wena kodwa usele nenkinga. Kanti umakhelwane onjani wena? Ayizwakali le nto gazi ngento, ngicela nizame ukungenza ngi-understand. Ngiyasho ukuthi mhlawumbe yimi ogowayo, ngasuke ngakhetha ukuhleba ngey'ndaba zabantu ngoba nabo bevela ku-TV. Seziyangihlula manje, ngidideke ngempela. Ubani kanti ongabonanga ukuthi kube nelobola celebration? Ubani ongabonanga ukuthi ngempela kuhanjiwe? Ubani ongaboni ukuthi kuvele kunomehluko ukuthi ivaliwe le chapter? Bayayivula nini? Mabeyivula kwenzeke njani kanti? Manje wafaka utirelo, angeke asisakwazi ukuthi sikhuluma ngotirelo. Kwenzeka lokhu because 1 2 3. Wafaka usibindi ukuthi usibindi bela kwenzeka lokhu because wena umlanda le enethezekile emzini wakhe. Uzomfaka ngapha ey'nkulumeni. Uma-ke futhi seyinakwa-ke iy'nkulumo ngoba phela iy'nkulumo azihlali zingabi khona. Iy'nkulumo azihlali zingabi khona. Akekho umuntu ongenazo iy'nkulumo, akekho umuntu ongenazo izinto ezimlandelayo. Mina ngakubalela bonke abake bathi bayanyakaza la ku-social media, abadumile. Abake bathi bayanyakaza bayashada kwavela abanyusi bathi hayibo ukuthini. Nceko. Namanje khona abanye basayizonda inceke, bayizondela ividiyo yokuthi wayedansa nomunye, lo wadansa naye wamshiya ekudanseni, washada osejova abantu. Abanye bathi kodwa bafanelene bahle, abanye bathi ubekwenzelani ethe inceke edanse nomunye emveze ngoba phela simbonile ukuthi lo wadansa naye akusiya ashada naye. Yabo? Akekho umuntu ongenazo iy'ndaba ezimlandelayo. Mina ngixawa ukuthi-ke egameni lothando ne-support nobufave, wena why ulande your fave enethezekile, ehleli kahle, enesmile, eglowa, emuhle, umlethe la athi uphume khona. Ividiyo icacile, ayisho ukuthi sikhuluma ngo-episode 4. Ku-episode 4 bebexabana, ividiyo njengotirelo ukuthi utirelo wenzani. Le nto-ke ekubambile angazi ukuthi yini lento ekubambile, kodwa ngibona ukuthi ngathi into eshisa esifubeni. Le nto eshisa esifubeni ithi wena ithi phela wenza u-1 2 no-3 because uyabona ukuthi ngizama kanjani ukuhlonipha, ngi-avoid-a nje ukuthi ngifake igama laVuyokazi because angazi ukuthi wayini imfaka. Nangendlela enimbone ngayo ku-TV iyanqaba ukuthi le behavior nayo ihambisana nokuthi wena ube nothando olukhulu lwakhe. Why uthande uVuyokazi ohumble wena ungabe humble ube ne-chaos? Kanti why uVuyokazi kade sibuvela ukuthi ulotsheliwe ubhuti okuphi? Iy'ndaba zabhuti ngikhiphe eceleni angizwa, ngibheka nje ukuthi ulotsholiwe. So mayelotsheliwe sekuvela ukuthi naye i-chapter ayiqalayo. So asikhulumi ngokuthi nangu uVuyokazi nobhuti omlobolile or nangu uVuyokazi nohusband wakhe. Ngisikhuluma ngotirelo because utirelo usele kwizingane zethu sesithembu noSibindi basavela ndawonye. uVuyokazi this, uVuyokazi that.
Asikho nesithombe sakhe kule nto esiyikhulumayo. Mase uthi mina-ke because yimi oxoxayo ukhuluma iy'ndaba zabantu, ngikukhontrole kanjani ukuthi abanye-ke bengasho ukuthi uvuyo kwazi 1, 2, 3. Begxeka njengoba nawe ugxeka. Because wena yini ezokwenza ukuthi ngesikhathi ugxeka omunye labanye bazothula bengagxeki? Kuzovele nje kuhambe ngendlela yakho. Yini ezokwenza ngathi wena ama-emotions akho yiwona abalulekile? Eyakho imizwa mhlawumbe ezwakalayo wena unamandla kakhulu because usukhulumile. Wena i-ghost, wena i-boss. Nina niyakudala ukushisa kodwa nikufuni. Hawu. Ulaphaya kwi-level enye manje uhambile kakhulu wena uyamdonsa uthi nje nawu lapha eMzumbe. Uyazenzisa manje ukwenza ngathi eMzumbe bamile balindele ukuthi-ke sizokwenza njani, sino plan C. If uthi ku-plan A no plan B bahlulekile sebeno plan C. Wena uma futhi sowuyanakwa-ke unakelo lento oyenzayo awufuni manje. Kuthiwa yibuka kanti wena kwenze njani? Noma manje lento asisayiqondi kahle. Kanti nani nibukelani i-TV show uyibuke isuke ibe personal? Ngoba nami ngisola nje uBuduvu Smuzi noBhuti Themba ngithi ayingeke mani. Wena ukhona ugelo wakwenza into e-wrong and ulwa nalo ulwa loyana. Lento lena nje isike yadlala le film kuwena usubona ukuthi-ke awuphumile kuyona. Yikho manje uma kuvela uTirelo uvela ukhushukela ushukela. Ukuvela uTirelo uyanyana. Ukukhumbuza lo yagela. Kunjalo-ke kodwa impilo-ke nje leyo. Khona abanye abazokuhlula kwezinye izinto nawo bahlule. Kulokhu ngoba wena ucasula uTirelo kusho ukuthi lo yagela indlela enza ngayo kuwe wakuhlula. Indlela wena wabona ngayo. Kanti wawusizakala. Wawusuka kwi-chaos. Kodwa wena ngenxa yokuthi usho wanamathela ngemuzwa wakuhlula ngoba wena uzizwe kanjalo. Yiyo lento ekulisa noTirelo. Awuli noTirelo kahle. Ulwa nento le wena okwakumele uthathe lento uyijabulele ukuthi ngaphuma-ke kwisiphithiphithi. Ngaphuma kwiwishiwishi. Base manje umqondo wakho nenhliziyo kwakunqaba ukuthi wamukele leso simo kanjalo. Uyalwa-ke manje siyakubona. Siyakubona. Wena uVusumuzi ukulethele impilo enhlaka. Wasala futhi. Kanti ukusala kwesinye isikhathi kuyi-blessing. Ngoba nawe uzogcina usuba ne-chaos ujike umuntu. Akujike ube ne-chaos. Akujike ugcina usuphuma sile kade awuyena uphuma sile. Uyibuke lento engathi iyakuphoxa kanti uwosizakalayo. Ngoba mhlawumbe uzothola engahlekwa ukuthi ngasala sengisala nezingane kanti wawusizakala. Kodwa mawuhlele endaweni yokuthi wena uyi-victim awuyisiziki. Ngoba phela suka umhambe, move on. Beka wena phambili. Laphayana uyifuna khona kune-chaos akuna-peace. Namanje awunayo i-peace. Yikho nje senihleze nibizana ukuthi hawu awuyifuni i-peace. Seniqala lezo zinto zenu. Awuyifuni i-peace. Qala lezo zinto zenu. Into vele kuwe. Hawu ngoba leni insethena manje mina ngiyi-understand ngempela. Unkosikazi wena usazomlwisa ne-ex. Wena ulwa indaba zakhe ne-ex. Awazi ukuthi uphethe wathini ne-ex yakhe. Bakhuluma bathini. Make belithola ithuba lokukhuluma futhi sele ngakubo. Hayi ukuthi siyihalelo kwangempela. Phela kunye sisuke sidlala. Sisuke sidlala isikhathi ngesuku. Kovela kanjalo sisuke sidlala komunye we-guys. Zikhona izinto ey'balulekile, khona izinto engabalulekanga. Every day ulwela unkosikazi womunye umlwela ne-ex yakhe.
Hawu uMzansi Magic kumele uphinde ubhale enye into. Nazi ezinye iy'tori ey'vuka. Mase niyasibuza ukuthi uMzansi Magic uyithathela le mhlangano yey'tori azenzayo. Nakhu nje niyakwenza. Wena unkosikazi ne-ex. Hawu. Ngisho senitsheliwe. Ikhona ividiyo ethi guys ngi-happy niyangibona niyangihlola ngicela ninciphise kwi-bullying. Basho usuku olulodwa nina. Basho usuku olulodwa. Hayibo. Basho usuku olulodwa ukuthi kuyazwakala. Hayibo. Ngeke yazini akuvele kuhleke mina uma ucasula ukuthi nentombazane engasile ihleka akumele ucasule lokho ngicela manje nicasule yimpi ngoba niyazi into eniyicasukele. Basho usuku olulodwa ukuthi yazi wazi wakhuluma uvuyo wethu wakhona. Lapho badala kunovuyo kodwa abasangene yo wathi wazi wakhuluma kuvuyo wethu ukuthi asiyeke ibullying anina yini inkinga yenu. Phela ngike ofisini ngisendlini sozohleka nje. Ngihleke into ehle hayibo guysini cha manini ngicela ukuthi nginicasule ngiyanika into yokuthi casukani yenzani noma yazi ngifisa ngisho ukuyinikela nivele nidlala iboxing ngami. Nivele nithola into yabo enizoyishaya. Lento enizoyishaya kuzoba ngcono ngoba ngiyazi indaba yeni manje. Hayi ngihlulekile. Yabo ukhuluma nga-TV shows uya-understand ukuthi kwenzakalani abantu. Hayibo. Bengithi mina ngiyavolontiya ngami shonile location ukuthi kuphi yes. Yenza nivele nidlala iboxing ningishayeke nginami ngizophuma umoya omubi ngeke ngihleke into engahlekisi ngoba yini kwenzakalani. Yo nishaya izandla. Hayibo nithi mina nithini nina nilwela unkosikazi ne-ex. Hayi shame indaba yenu.